kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Singayaphi masisuka kulo? Singashonaphi? Banomasiqosha. Bayabonga. Bethiwa siyahamba manje sesiyodumisa unomphela. Mandaya welezongena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge kakhulu abafundisi abashintshanile la. uNkulunkulu uyamangalisa bazalwane. Uyazi ukuthi ngibanikeze nje ithini kodwa bathuma moyo engcwele bazalwane wathuma. Umama sebe wathuma, umfundisi uZondo wathuma, wayeqeda indaba yethu. Khona ongazi ukuthi senze njani. Uyithumile uNkulunkulu, wayithuma wayiqeda. Ngithi-ke ekuseni mangithi ngiyakhuleka ngizoze enkonzweni, nginetheme bazalwane, sinale theme esinikeziwe uthi uNkulunkulu ukhuluma nini nomuntu wesifazane. Bese ngibe nokudideka ukuthi vele ngoba sikhuluma nabantu besifazane kuya kanjani manje sengithola lo mbuzo futhi. Kodwa-ke ngase ngiyabona ukuthi uNkulunkulu usisa lapha encwadini kaJeremiah, uJeremiah chapter 9. Ngicela simvule bazalwane. Jeremiah chapter 9 siqala ukufunda verse 17. Ngiyacela ngesimvule. Sengizoba mfushane kakhulu ngoba abanye bayahamba lishonile ilanga. Bese ngicela ukufunda-ke verse 17. Usho kanje uJehova Sebawothi uthi, qaphelani ngibiza abesifazane besililo ukuba bafike, nithumele kwabesifazane abahlakaniphileyo ukuba bafike.
basheshe basikhihlela isililo kuzamehlo ethu amuleka inyembezi nezingophe zethu ziphophoza amanzi ngokubizwi lokukhala lizwakala livele esiyoni lithi yeka ukuphanga kwethu. Sijabule kakhulu ngoba seshiyilizwe ngoba badilizile izindlu zethu. Jesu Kristu inkosi ngicela ukukhuleka. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, izwi lakho uNkulunkulu wethu ngeli siyasondela phambi kwesihlalo sobukhosi. Siyabonga udumo lukufanele nezibongo zingezakho. Namanje Nkosi, siphume enkalweni ehlukene, siphuma emakhaya ehlukene, siphuma emndenini ehlukene, uzosihlanganisa ngelokuhlakanipha ngeleinyembezi. Siyabonga, khuluma ngezwi lakho, silalele uJesu Kristu inkosi. Amen. Inhliziyo yami inokumangala bazalwane, ngiyambheka uNkulunkulu, ngicaphune nje uMamzondi emila. Uye wathi ngesinye isikhathi enganisa ngobaba umpostoli wathi bamenza inyanga, kahle kahle abenzi yeminyanga, benza inkosi uJesu qobo inyanga. Uyabona ukuthi umuntu utshala isihlahla sefruit, kungaba ama-orange, kungaba upatapeya, kungaba ubanana, angeke uze usivakashele singathelile, kodwa biza ukuthi asithele sibe nefruit oyibukele kude iseyincane, mayisikhulile bese uyasondela uzokha udle. Mhlawumbe nathi-ke siyihlahla ezingatheli. Uma ngabe ungakhumbula ukuthi inkosi uJesu-ke yaqalekisa isihlahla somkhiwane isifica sisihle kodwa singathelile, mhlawumbe sinjalo. Mhlawumbe ingakho kuthiwa asizokhala-ke namhlanje. Ngiyambheka nje uNkulunkulu ethinte ekujuleni kwenhliziyo ukuthi ake sisikhiphe isililo. Siyamazi owesifazane ohlakaniphile. Nilapha nje ngoba nihlakaniphile, nilapha ngoba nibiziwe bathiwa sondelani nizokhipha isililo. Isililo-ke bazalwane, indlela uNkulunkulu asinike ngayo ukuthi sizwakalise i-discomfort yethu, ukungabi mnandi kwethu sikuzwakalise kuNkulunkulu. Wasinikeza ukuthi thina abesifazane siyokhala nje kalula, into encane nje thina yasikhalisa ukuze sikhombise ngoba sinamandla lithi izwi likaNkulunkulu sizitshe ezithakathaka. Manje ngike ngabheka nje ngathi ngizocaphuna kancane nje kowesifazane ohlakaniphile ukuthi uhlobo luni umuntu wesifazane ukuthi uhlakaniphile. Uma ngabe sifunda lapha encwadini yeZaga, iZaga 31 ukusuka kuverse 11 kuya kuverse 12, ningavuli ngizonivulela ngenxa yokuthi isikhathi sesidliwe impethisi. iZaga 31 uverse 11 no-12 uthi-ke inhliziyo yendoda yakhe iyethemba kuye, ayiyikuswela inzuzo. Akukhulunywa-ke ngendoda like ubaba umpostoli eyindoda yami. Angithi thina sinomyeni wethu lona othi noma ngabe ubaba wekhaya kasekho athi ngiyindoda yabafelokazi. Yilowo-ke lo indoda ejabulayo ngaye, ongahlali asonga izandla athi wozani ningibone ukuthi ngihlupheke kangakanani. Yilona othi mangabe enobunzima
angene egumbini lakhe avala umnyango. Ngiyakhumbula ngimncane umama wayenento yokuthi aphume aye esikhotheni. So ngelinye ilanga simlandele sifuna ukubona ukuthi uyonzani. Simlandele afika aguqe nje ehlokozini akhuleke aphindele emuva sekwaze kwanebala lo ndawo. So sasisithi masala simbone eshona lapho sazi ukuthi okay uzothatha isikhathi esingakanani simesaphe whatever esasifuna ukumesapha ngaleso sikhathi sasibancane. So owesifazane ohlakaniphile uya nesiguqo sakhe. Abe nendawo akhuluma kuyo nomyeni wakhe. Sinomyeni njengoba sila. Sinomyeni, umyeni osithandayo, umyeni ongasideli. Umyeni ongenakho ukuthi uzacile noma ukhuluphele. Umyeni ongenakho ukuthi ubuthakathaka kade bekhuluma ukuthi bebuthakathaka begula. Wenzeni umyeni? Ubaphilisile ngokuthando lwakhe lungelinganiswa. So ingakho ke bazalwane ithi le ndaba owesifazane ohlakaniphile. Owesifazane ohlakaniphile akazi abangeli yena. Kodwa ucabangela nabanye. Ngoba uNkulunkulu usiphila ukuthi sibe yikhukhukazi. uNkulunkulu usiphila ukuthi thina sinakekela wonke umuntu. Yingakho nje uma ufundizwe uzothola ukuthi uthi intombi yaseJerusalem ebesethi abantwana bakho. Ingoba siphiwe ukuthi sibe ngomama, sinakekele imphefumulo yethu, sinakekele imphefumulo yabantu abaseduze nathi, sinakekele imphefumulo yabo bonke. Uma owesifazane ohlakaniphile wenze njalo. Owesifazane ohlakaniphile uyalikhuluma izwi kaNkulunkulu nabanye. Akusakhiwa-ke manje emfuleni, qala iy'ndaba bephela emfuleni, nabathakathayo beshiwe emfuleni, nabangayiphethe kahle bashiwe emfuleni, namavila ashiwe emfuleni. Kodwa njengamanje asisekho bazalwane leso sikhathi. Sekuyisikhathi sokuthi uke wezwa yini ngoJesu Kristu owafela izono zethu. Usuke wezwa yini ngothando lwakhe olubanzi lujulile. Usuke wezwa yini ngothando olungashintshi noma ngabe uyagula, noma ngabe unosizi, noma ngabe ujabule, noma ngabe unjani. Usuke wezwa yini ngothando lukaNkulunkulu. Owesifazane ohlakaniphile uyafundisa. Imfundiso ukuba uthisha owesifazane ohlakaniphile akupheleli kubantwana bakhe kuphela. Nasemsebenzini la usebenza khona, nasebandleni, nakuphi la uhamba khona. Ngike ngaba nenhlanhla yokuthi ngikwazi ukusebenzisa leli lungelo ey'nsukwini njengoba besibhizi sihamba idolobha. Ithi intombazana masingene 15, ngiyaxolisa ngizombiza ngentombazana mncane kunami kakhulu. Uthi mina ngifuza umncane ngiyeyisa. Bese ngithi mina hayibo wentombi kuhle yini kweyisa? Athi hayi alifakwa nje kimi. Ngithi mina hayibo ey'ntweni ey'ngako ongayifuza kumuntu ungafuza ukuyisa. Uyincome ngakho. Income nje ngowedelela. Kunamvuzo muni owedelela. Ngoba noma ungahlangana nesikhwagesi njengawe singakhiphiswa manje bese uthini-ke ngodelela wakho. So indlela esifundisa ngayo, amathuba okufundisa ayavela noma ungalilindele ukuthi sizovela. Uma ungowesifazane ohlakaniphile uyalithatha lelo thuba. Uma ungowesifazane ohlakaniphile awubhekisisi ukuthi ufundisa abancane kunawe kuphela. Nabadala khona abangalitholanga ithuba lokufunda. So uyakwazi ukuthi ukhulume naye ungowesifazane ohlakaniphile. Owesifazane ohlakaniphile uyasebenzisa izandla zakhe. Lithi izwi yanentuthwane mvilandini. Siyasebenza bazalwane izandla. Ningaboni nje ngoba sisafaka inzipho nama-Q-tex. Kodwa kwakungezonini izandla zokuba ukhozi. Kwakuyizandla zokusebenza. So uma usebenza
uwasha kanjani ngezandla ezokhozi. Sinabantwana emakhaya bayikhonzile lezi inzwane zokhozi. Bese uyamangala ukuthi lo muntu ugeza kanjani, lo muntu uwasha kanjani nje. Uyabona ukuthi lapha la sihamba khona ey'ndaweni umuntu athi uyakuseva uyakusiza ahluleke ukuthatha iphepha okufanele akunike i-receipt alisathatheki manje ngoba uzolokhu eqwebha akuthatheki. Ithuba lelo lokuthi usho ukuthi hayibo uNkulunkulu akasinika ngey'ngaka ngakho njalo ngoba sasingeke sikwazi ukwenza. Yikho singanikwanga iy'ngaka. Uthola ukuthi umuntu ufake imshanelo emehlweni, le mshanelo kwasanayo iyamxhoba. Ithuba njalo lelo ukuthi uyazi ukuthi uNkulunkulu wayibona lento. Ngake ngasho komunye ubhuti esibelesele ngokubhema ngithi mina webhuti uyazini ukuthi uNkulunkulu yini engakwenzanga ube noshimula. Uthina ngithi mina ushimula yabona lokukhipha intuthu phezulu awunayo ngoba phela uNkulunkulu wayengafuni ukuthi ubheme. Ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuthi base isitofu emlonyeni wakho wayezokuxhumela ushimula. Indlela okufanele sikhanye ngayo lithi izwi kaNkulunkulu siwukhanya kwezwe. Lize lithi ngisho umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Sisitheka kanjani singabantwana bakaNkulunkulu besifazana abahlakaniphile bese siyasitheka sicashe siphelele obala intombazane ibuye nocheckers ayisebenzi njalo ayiholi nesibonelelo seqolo kodwa ibuya nabo checkers iphethe isinkwa iphathele umama isinto sithathephi awufundisi umama ohlakaniphile. Owesifazane ohlakaniphile uyaba umuntu emphakathini. Kukhona ukuthi uNkulunkulu akwenzele umusa ube nezinto ezithize ezingcono kunezabanye. Akusho ukuthi lokho phakama kodwa akusho ukuthi siza abela abampofu. Likhona izwi elithi ompofu akayuphele emhlabeni. Kwenzeka kanjani bazalwane thina sihlale singababoni? Ngoba izwi lithi abayuphela bakhona kodwa asibaboni. Kwenzeka kanjani singababoni? Owesifazane ohlakaniphile uyakhuleka. Owesifazane ohlakaniphile uyakwazi ukuba sebhandeni nje. Bazalwane singalingi ukuthi kuze kuthiwe nawo umkhosi bese silokhu sinqoma sithi hayi angizange ngizwe lutho. Lona wakho uyobamba nini? Lona ke ongakhulekele oyike ubaba umpostoli. Lona nje wakho oyicelele wona uNkulunkulu uyobamba nini? Bazalwane sinendlela yokuxhumana noNkulunkulu. uNkulunkulu uye wabona ukuthi ukuba kuqhubeka isikhathi sakuqala ngesikhathi sabapristi abakhulu ney'ndawo ey'ngcwele sasingeke thina siwuzuze umusa. Ngoba kwauya lapha ngokuthi uya kumpristi uphethe mhlawumbe isihlabhu mhlawumbe ijuba. Uma ungenalo ijuba uzongena ngani kumpristi? uNkulunkulu wamane wabona ukuthi ungcono ukuthi uJesu mayese ehamba udabuke isihembe kungabi khona ozohlala ngale athi sewuthethelele izona ubungamazi nomkhuzi utshwala ngale emvakwesehlo. So kubalulekile bazalwane ukuthi asihlale emkhulekweni, asihlale noNkulunkulu. Akukho kuyokumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Sizwile ke la umama Maseko eyibeka indaba indodakazi yami ke lena bakithi firstborn lanywa uThuli. Manje uyena mafungase walapha ekhaya. So uma ngabe eyibeka indaba esifake testini, le test ayipheli lapha ke komama noma ke bantu besifazane. Ayizukuphela la ngiyaxolisa baba ngiyakufaka nawe kule test. Ngiyabafaka nje nobaba kule test ngoba indlela yokuphila. Njengoba sizohamba nje simele sithike ukuthi hayi lokhu ngiyakwazi, lokhu ngikwenzile, lokhu ngiyakwazi ukwenza usuku nosuku ngoba lezi zinto ziyafolisha osukwini olulodwa usuku nosuku. Akukho lapho uzothi hayi mina sengiphasile le test
bese uyahlala ulinde ukuseyoze kuvulwe next year. Cha bazalwane, le test i-test okufanele siyenze usuku nosuku. Uthi-ke uMama Zondi uma ekhuluma ngendaba yakhe uthi ubonile umuntu ehamba ngo-reverse ebona into engabonwayo. Bazalwane, sibuke inkazimulo. Ngihlale ngixoxa indaba yokuthi nami ngisayitshitshi ngingakakholwa, nganginothisha wami wayesifundisa owayekholwa. Sasemsabane yazi ukuthi nje sasizothi uzohlala naye ushintshe indlela engathethi emnandi nje emohlangana naye ixoxisekayo, kodwa enalesi sithunzi lesi lenkazimulo owengayiqondi. Kangokuthi sengimdala nje esegula ngiyombona esibhedlela, kanginaleyo nto yokumsaba ngoba wayinale nkazimulo. Yile nkazimulo ke ifuneka kumuntu wesifazane ohlakaniphile. Njengamanje-ke bazalwane, sizoya emkhulekweni. Singakayi emkhulekweni, uthi-ke ubaba umpostoli uvula ithuba lokukhulekela abagulayo. Kusho ukuthi mase ngisuka mina la emva komkhuleko, lo mkhuleko bazalwane akusiwo ukuthi siyabonga Nkosi ugcine lapha. Umkhuleko wokuthulula umphefumulo wakho. So ilo nalowo uzothulula umphefumulo wakhe. Uma ngabe ubonga uzobonga nje ukhiphe konke. Uma ngabe ucela kodwa lithizwe nicele nibonge ngoba vele niyakholwa ukuthi sekwenzekile. Uma-ke ingakafike kakholwa kuwena angazi ukuthi uzokholwa yini, kodwa uma ucela ukholwa bese uyabonga ukuthi Nkosi ngiyabonga usungiphile lokho. So lo mkhuleko sizokhuleka bese-ke emva kwalokho ubaba umpostoli ebuye la azomala. Angiboni ngoba sibaningi kakhulu ukuthi sizoza sonke. Ngiyacabanga ukuthi nje mhlawumbe uzokusho lokho azokusho yena, kodwa uvula ithuba lokukhulekela abagulayo. Ungabe ugula emoyeni, ungabe ugula emzimbeni, kodwa uzothola ukukhuleka. Ngiyacela-ke sesivala, ivale ngencwadi kaLuka. Lesikhathi-ke senzeke kanjalo bazalwane, uLuke 10 sifunde uverse 41. Uthi-ke pha inkosi yamphendula yathi, Martha, Martha, unakekela ukhathazeka ngezinto eziningi. Ilokho-ke engifisa ukuthi sihlukane nakho. Ake siyeke bazalwane ukutholakala ey'ntweni eziyise. AmaHubo 1 athi asingabi senhlanganweni yabakholodayo. Ukholoda-ke angazi ukuthi sikubiza ngani, kodwa la kunokuxokozela khona kunomsindo khona. Akufanele sitholakale lapho. Lithi-ke lelizwi asingabi ngabakhuthalela ukwenza izinto eziyisi. Ake sigweme lokho sikubalekele. Sizohlabelela-ke uJesu Kristu inkosi. Sizohlabelela-ke bese siyakhuleka sonke sithulule imiphefumulo yethu kuNkulunkulu. Simbonge ukuthi kuze kwaba la wena Nkosi uhamba nathi uJesu Kristu inkosi. Bayabonga, bayabonga wena.
Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu ukukhuluma kwakhe esebenzisa abantwana bakhe. Siyambonga, siyamdumisa, siyamkholwa-ke uzosipha namandla okulizwa silenze izwi lakhe. Ngokungabambezeli-ke ngicela uma bekhona abagulayo basukume, sesithululile imiphefumulo yethu. Abagulayo nje basukume, ngoba kusasa nginezinto ey'ningi ngeke besakhulekelwa kusasa. Abagulayo abasukume, sizokhuleka baseRoma 10:9 basho emva kwami, bese emva kwalokho ngiyabakhulekela. Sizophakamisa izandla sisho baseRoma 10:9. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise, ungiphilise, ungilondoloze, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Nisamileke, ngizokhuleka, ngimkhulekele nonke. Bese ngithi uJesu Kristu inkosi ekugcineni uzobe usuphilile, uzophilisa ukukholwa kwakho. uJesu ngaso sonke isikhathi ehamba emhlabeni wathi ukukholwa komuntu okumphilisayo. Ngibaningi kakhulu ngeke ngazi ngibeke izandla, manganibeka izandla mhlawumbe kuzoshaya u-12 ebusuku. Kodwa-ke isandla senkosi sizohlala phezu kwaloyo naloyo lapho kubuhlungu khona usuphilisiwe. Baba, egameni lomfowethu uJesu ushilo kuJohn 14:14 wathi noma yini esicela egameni lakho uzosenzela. KuMatthew 21:22 wathi noma yini esikhulekela usikholwa asokwazi ukuthi sesiyamukelile. Siyabonga ukuthi sebephilile bonke laba asebekhulekile bathandaza uRoma 10:9 balivume igama lakho, bavume ukuthi uyinkosi empilweni yabo. Ngiyacela Nkosi ukuthi uphinde ubahlanze ngegazi lakho, ubangcwelise. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, ngithuka izwi lakho elinamandla njengoba ushilo kwiHubo 107:20 ukuthi uyalithuma izwi lakho libaphilise, libakhulule emathuneni. Ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, sebephilisiwe manje. Noma ngabe isifo sini, kungaba i-cancer, kungaba i-AIDS, kungaba noma yini Nkosi ngiyakhuleka, kungaba i-BP, kungaba ushukela, kungaba i-stress, noma yini uNkulunkulu wethu engekho ngayidalanga kulo mzimba. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, khazimulisa igama lakho. Njengoba wawushilo ubona impumputhe bebuza abafundi bathi kungenxa yesono sikabani ukuthi le mpumputhe izalwe ngaboni, wathi akusona isono sabazali noma sayo, kodwa kuba kukhazimulisa igama lakho. Namanje-ke Nkosi, phendula lo mkhuleko okhulekwa kule ndawo. Namanje Nkosi siyabonga ukuthi abanye babo baphile benyathela nje bengene emagcekeni ale ndawo baphilise. Laba basasele Nkosi bengakaphili bakukholwa baphile, bazi ukuthi ngaphandle kwakho Nkosi akukho ukuphila. Ushilo kwiZa 53:5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Siyabonga Nkosi ukuthi wathwala izifo zethu sesiphambanweni, sikunikeza udumo. Ingakho sibonga ukuthi sebephilisiwe bonke. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi phezu kwezifo zabo, uJesu Kristu inkosi phezu kwale mzimba. Amen. Siyabonga-ke sifikile emaphethelweni enkonzo. Ngazi umakhono kufanele kube khona esamukele isibusiso noma ningasaguqanga nje. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele makube naloyo phakathi kwethu. Inkosi uJesu zibuye ukulanda ibandla layo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngazi noma kunene
isicelo noma kunani